Bafowethu ngiyabingelela igama lami ngosiphiwe ngwakantombela. Bengicela ukuthi uma uqala ungena kule khasi ucofoze uthi nje subscribe button ukuze kuzothola okuningi okwenzakalayo. Phizathu sokuthi wena uthi nanithandana kodwa namanje usaya kuyena. Yeah, ngingasho ukuthi siyaqhubeka but sekukupretenda cause ufuna ukusabalelisa lezi izithombe einkundleni zokuxhumana ngiyinqunu and ufuna ukuthumela ama video sasilele naye sisinqunu yabo nje lonto ufuna ukuyigcwalisa kuma social network manje ngiyamcela cause ngifuna ukuthi sihlukane akafuni so ngizocela nini ukuthi ningisize ukuthi ayikho yini mhlawumbe indlela esingenza ngayo ukuthi sikwazi ukuthola lezi izithombe lezi angiblackmaila ngazo mhlawumbe nama video cause ngeke ngisakwazi ukuqhubeka naye kuyimanje ngiyapretenda ngenze ngathi ngiyamthanda akusavumi khona. Iziphi izinto ngoba uthola ukuthi omunye umuntu osilisa mhlambe akafuna ukuhlukana nawe ngesimo sokuthi mhlambe usekwenzele izinto eziningi mhlambe uyabona mhlambe kwamanje mhlambe ukwenzela izinto eziningi yabo ukuvele nje umqensile nje kanjalo mhlambe nayo lonto mhlambe kungaba ezinye izinto lezo. Iziphi izinto mhlambe wena ungasho ukuthi cha uzenzile empilweni yakho mhlambe namanje futhi mhlambe usazenza izona mhlambe obona ukuthi cha mhlambe usabala kuzona njengoba uke wakuveza futhi ukuthi cha uyakubalela ukuthi wakwenzela yini. Ubhuti sahlangana naye ngangingasebenzi. Sihlangana naye ngingasebenzi wangithanda khona ngingasebenzi and wayevamisa ukuthi angikhiphe angithengele izinto aphinde futhi angikhokhela irent cause la bengihlala khona bengirent angikhokhela irent so ngagcina khona course engangifuna ukuyenza ye-computer okay wangikhokhela kuleyo course ngoba ngamtshela ukuthi nginesifiso sokwenza i-computer cause ubethanda ukuthi nami ngiqhubekele phambili wangase ngiyacela ukuthi ngifuna ukwenza i-computer wayeseyangikhokhela ke ngafunda mhlambe ngafunda 8 months yeah and into eziningi angenzela zona nginengane ekhaya ubeyithengela ingane yami mawukuthi akuyona yakhe wangifica nginayo vele ngangimtshelile futhi ngayo nayo uyayazi iyafika isivakashele akanankinga nayo so ubeyithengela impahla mawukuthi khona ukushoda esikoleni ngoba isiqalile esikoleni yenza ugrade 2 manje ayithengele into zesikole nje ubengisiza yena kakhulu. Baba wengane muphi baba wengane? Ubaba wengane sahlukana kudala ngathola ukuthi sibabili kuyena and mina wayengangitshelanga ukuthi khona anaye lokho ngakuthola sengizoteta ukuthi khona omunye okhona so kwaba nengxabane khona phakathi kwethu kwasho ukuthi yena uthi ufuna isithembu mina isithembu into engakaze ngize ngiyimisele ngayo sase siyahlukana ke kanjalo ke. Ngifuna ukuthola la ukuthi uyayisupporta ke ingane yabo mhlambe kwezinye zezinto uma support ingane wena ukusho wena ukuthi mhlambe hayi ungayisupport ingane noma kwanawe mhlambe kwanawe uyabona ukuthi hayi vela kasale seyidlala vele indimi yokuba ubaba. Ingane wayeyisupport ubaba wayo wayeyisupport mhlambe yathi mhlambe yayinonyaka kanje mhlambe unyaka no 2 months wase eyeka ukuyisupport ingane okay vele wayekade exhumana noma cause ngangasafuni into ezongixhumanisa naye okay mangibuza kuma ukuthi ubaba wengane usayisupport ingane athi uma cha akasalethi lutho ngenhlanhla ke kwasho ukuthi ngase ngithole lo bese ngithandana naye okay ngangamlwisa lokho cause angikwazi nanokumbopha cause umsebenzi awusebenzayo umsebenzi uyayizamela uyayiphantela ubaba wengane ngaqhubeka ngathola lo mangimtshela ngengane yami wayeseyangisiza ke sabambisana ngase ngikhohlwa nje yilo ubaba wengane so akasayisupport ubaba wengane as all futhi ukade kagcina ukuyibona yebo. So ngifuna ukuthola lana ukuthi wamtshela yini umfowethu before nje eqala ukuthi support ingane wamtshela ukuthi cha mfowethu akuyona irresponsibility yakho le noma wavela wamiyeka nje nawe waqhubeka wathi akayisupport umfowethu lo obamba naye njengamanje. Kahle umuntu okind umuntu onothando so ubazi ukuthi nginengane
Okay, ngesikhathi ngihamba ngekhaya waqala ngokulokho ethi phathela ingane, anginike imali, angitshela ngiphathela ingane ngithengele into ezimnandi, ngithengele izinto ezifunayo. Okay, agcine ngibuzile ukuthi kahle kahle uphi ubaba wengane. Ngase ngiyamtshela istory sababa wengane, okushuthi yena wathatha lapho ke because nami ke ngangeke ngithi akayeke because vele ngangenayo umuntu ozongondlela ingane noma ekhaya uyiphilela ngempesheni, so ngamiyeka ke waqhubeka ngoba ngangibona ukuthi akanankinga, ingane uyayibiza ivakashe nje. Ngamiyeka ke saqhubeka ke nje until now nje bese esayondla namanje. So manje isipho nesizathu sokuthi ke ufise ukuhlukana naye esiqondile nje isizathu ngoba lo muntu usekusupporte kangaka isiphi nje isizathu? Ayena akukho into engathi uyenzile. Kahle kahle uthando nje alisekho, angisamuzwa ngisho embedeni nje. Kahle kahle nje uthando lwakhe alisekho noma engithinta ngisafeel lutho. Kanjani awusafeel lutho kanjani? Kanjani mfethu? Angazi angisamuzwa. Nje sengathi umuntu engingamazi, sengathi stranger manje. Angazi kwenzekalani kodwa nje uthando lwakhe shame seliphelile, angisenalo. Ngabe mhlawumbe kukhona mhlawumbe okunye ukushintsha mhlawumbe asekushintshile mhlawumbe noma mhlawumbe ekwenzeni mhlawumbe inkonzo mhlawumbe nokunye mhlawumbe zezinto mhlawumbe abeku ezinye izinto abekwenzela zona yabo. Ngabe kukhona mhlawumbe asekushintshile mhlawumbe okunye mhlawumbe kwezinto lokho mhlawumbe ukunciphisa uthando kwena ukuthi mhlawumbe awusamthandi. Ayikho yona into ayishintshile, ayikho into ayishintshile ngoba ingane usayisupporta cause khona ngayona yakhe and futhi usakhokha la sihlala khona kokuthi sesihlala sobabili ke. Inkinga yami nje ukuthi angisamfili ngisho ngimbuka nenhliziyo isibancane nje kusuthi sekuphelele lona ngisho njalo ilona lingasekho. Engenzela utho fethu? Akenzanga lutho kodwa ngiyahluleka manje. Manje ke wena usuyasebenza manje? Yebo ngiyasebenza. Usebenze nini? Uqaleni ukusebenza mhlawumbe uqaleni ukusebenza. Ayisithole nalapho mhlawumbe kungenzeka mhlawumbe kube ezinye zezinto mhlawumbe omgqinzelele zona. Sengino 9 months ngisebenza. Sengino 9 months ngisebenza and ngaqashwa ngayo icomputer le ayengenzise yona. Uvele nje qhawe. Siyafisa ukuthi uvele. Indaba mfethu nithukile mhlawumbe khona la nize khona komakhelwane. No sihamba kahle siprofile abantu indawo mfethu, abantu siyabaholela mfethu. Sibanikeza nje abantu imali ukuthi mhlawumbe sekubuza imibuzo yokuthi wahlala nini lapho uhlala khona nathi kwethu nawu 100 rand kwethu naku 100 rand mfethu. Ngeke mfethu unganika abanye kamakhelwane 100 rand ngeke mfethu ngeke. Omncane. Hayi mncane yakho. Uthi ngiphinde ngungezele. Ngiyadlala athi nginike uthi ngifuna ukuthini. Mfethu awusiyabonga ungayibamba nje mfethu neminayidi wakho lo mfethu. Siyabonga mfethu isikhathi sakho sinike isikhathi sakho mfethu sixoxe nawe ilokho mfethu okubalekile kahle kahle kuthini yabo. So mfethu sifisa nje mfethu ukuthi sivashela abantu nje kanjena endlini abahlala kuzona then sibabuze nje ngezinto zabo ukuthi bafika nini bahlala kanjani yabo, just nje ukukhombisa nje isizwe ukuthi abantu abasemqashweni mhlawumbe baphila kanjani yabo. Manje zonke ivaliwe indawo nakhetha le yami. Cha sesinqonquzile kuyo yonke lezindlu. Ngikale kamakhelwane. Mana mase sikholela inkinga sesikholele cha. Cha mana uqhawela ukuthi mana wahle mfethu. Awumana mfethu awumana qhawe siyaxolisa qhawe yezo. Cha mfethu kahle kahle ngicela nje mfethu ukuthi sishaye nje fast kuzoba u5 minutes nje buka ngo5 minutes uyithola u100 rand. Usumoshekile kodwa 5 minutes usuphelile. Siyaxolisa alright. Qhawe mhlawumbe lubani la kabantu dabuka kumnendawo. Hayi ngeke bafethu sengenze interview phela manje. Phela iyakhokhela. Yes ikhokhela khona lokho. Awuphinde mfethu simbambise umfethu mhlawumbe enye imali. Indaba mfethu nginecala yini? Awunalo icala mfethu. Hayi ngeke bafethu. Siyabonga qhawe. Imali kangaka. Awuluthe awusayifuni imali. Ngicela ukuthi usibambe la ama question ke qhawe. Hayi kulunga ama questions awananki. Mama ukhona mama. Hayi ukhona impela usisengizwana naye kodwa kwamanje akekho ke la endlini. Yes mhlawumbe uyena wangawumi nendawo mhlawumbe. Ususho la dabuka khona ngokuhlala uhlala eMawoti. uMazondi. Iyona ke manje yami ngiphila nayo le. Niphathene kahle nayo.
singasho kanjalo kodwa ngokwami cha hayi siphila kahle mfowethu siphila kahle singazi ke phela abantu enhlizweni zabo kodwa nje ngoba khona hayi siphilisene kamnandi asinankinga ya mhlawumbe naqani mhlawumbe ukubambana sineminyaka emithathu mfowethu yo ayiseniphushile njengamanje besizongena kowes4 ayiseniphushile qhawe siyazama kuyabekezelwa noma kunzima mhlawumbe nje awuphinde umotivate abantu emakhaya qhawe ukuhlala nje ndawonye othandweni ngoba esikhathini samanje qhawe uthando abantu abasali nakhunja abantu uthando sebe yabo 5 minutes uphelile kodwa sengiyamotivate ukuthi 5 minutes usuphelile ngicela umotivate qhawe no but ayikho into engingayimotivate abantu ngaphandle kokuthi wonke umuntu uyazazi ukuthi ufanele la uyofa khona kahle kahle uma ngabe siyabantu besilisa mfethu kufanele sihambe indlela eyodwa singabi nemigodi eminingi njengegundane ngoba once wavala umgodi owodwa usenawo omunye umgodi okuphuma so yiba kanjalo mfethu ngifuna ukuthola mfethu la ukuthi abantu bayaphiwa nabantu besimama imali awuphela kulona uthando ngaphandle kwemali abantu besifazane bayabhejelwa nje noma kunini uyazi nawo ngale kwaloko futhi nawe nje uyayidlala nje indishi lapha ngiyakhokha mfethu umuntu wesilisa afana ukhokha mhlawumbe nje iziphi mhlawumbe izinto mhlawumbe ungayibala nje ukuthi cha iseqhulwini mhlawumbe nawe uzenzele nje umuntu wakho wesifazane umuntu mfethu izinto engingayibala kahle kahle ngoba manje sekukhona namakhamera ngeke ngazi mhlasimpe lokho engikhuluma mhlawumbe sengiyam expose noma mhlawumbe ngenza kodwa mina ngazi sikwenza ngaphansi kwegama lothando so kuningi ke ngeke ngibale kuningi kakhulu esengikwenzile ngoba phela njengendoda fanele uma ngabe uthatha umuntu wesifazane uthathe konke inqole yamba noseyile kunjalo nje suka unazo ingane anginazo ingane mfethu uzuthu bese kuba le yakhe eyesithathu ngibala kwezami nayo kuba kanjalo nawe uyayisupporta akufanele phela mfethu angithi njoba ngisho nje uma uthatha uthatha konke hayi bafethu bakhona abantu abaphilayo bafethu emhlabeni bafethu abantu bakhona abaphilayo mfethu kodwa njengoba ngilana nje ngicele obhuti ukuthi bangiphelezele ngizokutshela lento engihlezi ngikutshela yona ukuthi angisakuthandi kodwa wena manje lokho awufuni ukukwamukela so ingakho ngicela obhuti ngathi ngicela bangisize bangilekelele bangenelele kulolu daba lokuthi wena ungitshela ukuthi awusangifuni yebo njengoba ngihlezi ngikutshela njengoba uhlezi ungitshela ukuthi awusangifuni okay manje ubona ukuthi bona bazokusiza kuloko okushona ngicelile ukuthi bangisize because wena uyangiblackmaila ngezinto zaziyo nawe kade kushuthi mina la ngenza isilima namanje usangenza isilima no angikwenza isilima okay kushuthi wena le ngxabano yethu usafuna ukuthi iqhubeke ay mina ngazi ukuthi ukhuluma ngayiphi ingxabano angathi uthi wenzeni lapha letha la silinde ngibhala usilindile mina la letha ngikwenze mfethu qhawe sinasikhathi mfethu la naso sibhala umazondi lapha hawu umazondi hawu yavuleka eshona ithombeni sisawuze ngalasi